uthi uMayeni kunesikhathi lapho uye wahlala phansi noMpumelelo uMusa Mseleku ekhona. Wahlala phansi wakhuza uMpumelelo ukuthi Mpumelelo ngani yami, ngiyacela bandla, le ndaba yakho yokuloku ulalana la around ayikho right ngoba kunezifo. Uthi kwaphendula uMseleku, uthi kwaphendula uMusa, wathi uMusa, Mpumelelo mfanami, ungamameli lo. uMayeni uthi hayibo, ulo yimi. Uthi uMayeni angikholwa. Uthi uMusa wambiza ngolo phambi kwengane yakhe yokuqala yomfana. Ngalo mzuzu wayekhuza umntana wabo. uMayeni uthi uyabona, it was that moment. Uthi uyabona leya moment, ile moment lapho ke ngabona kahle ukuthi le ndoda ayisangiboni ngalutho. Le ndoda lena ayisangihloniphi, izongibiza ngolo phambi kwengane yami. Uthi uMayeni yinkinga yibe kuma-strawberry, azofunzana noMakhwela ama-strawberry, waze wathi he uMakhwela umenza azizwe njengathi uyingane futhi. Uthi uMayeni nangalesa sikhathi on the previous season mangithi kuye uMusa Mseleku makayeke ukungingiza, ngangikhulumela le ndaba leyo ukuthi ngalesikhathi ahlezi noMakhwela badla ama-strawberry wayengangingizi. Manje ukuma-diary nami uloku uyangingiza. Why makakhuluma nathi engingiza kodwa makakhuluma noMakhwela akangingizi? Uthi namanje ngingamtshela, mangabe uzongingiza ngizomtshela, ngimtshela ukuthi makayeke ukungingiza. Hayi uMayeni, uMayeni gayizini, So basase kuyi-retreat. Usisi Nonto uye wakhetha ukuthi makabize uMayeni azokhuluma noMayeni ngoba uMayeni wayengakhulumi kakhulu laphayana kwidina, right? So wabiza uMayeni okwangempela wafika, and then usisi Nonto wambuza ukuthi hayibo sisi, ngibonile laphayana kudina ungakhulumi, yini inkinga? Wathi uMayeni, yazi ukuthi inkinga yami yini sisi, ukuthi noma singakhuluma noma singayenzani, uMusa Mseleku akusile ndoda le ezovuma mangabe isephutheni. Wathi mina sisi Nonto ngibona nje kufana whether siyakhuluma or asikhulumi, for as long as yena angekho ready ukuthi athathe i-accountability, ayikho into ezolunga. Mina ngikholelwa ukuthi kuzolunga ngendlela mangabe kumele ukuthi kulunge. Guysini uShibase usually masimbona thina sibona umuntu othanda ukwenza ama-jokes, ongenandaba, oziphilelayo, kanti that's not the case. That's not the case. Lo muntu lo wesifazane uMayeni guysini, kunezinto that were said to her ezenza ukuthi abe yilo muntu lo simbonayo, lo masimbona kanje sithi lo akanandaba lo. That's not the case. It's because of the things that were said to her. It's because of the things that were done to her. Because makachaza laphayana khuluma nosisi Nonto uthi uyazi ukuthi uMusa Mseleku ukhuluma unokuthi afike laphayana endlini, afike akhulume nami the way angishawude phambi kwabantwana. So guys, zikhona ezinye izinto thina ezenzekayo laphayana emagcekeni kaMseleku thina singayiboni. So manje izolo uMayeni wayekhipha yonke into makakhuluma nosisi Nonto. That's why ngithi hey, yabona mabathi do not
judge the book by its cover, it was exactly that, Izolo, when it comes to uMayeni. So uMayeni uthi yena at this point akasenandaba ukuthi uMusa Mseleku uthatha unumber 6, 7, 8, 9 as long as nje azowondla abantwana. Uthi as long as azongondlela abantwana angenankinga. And nakhona uMusa Mseleku uyabonakala ukuthi yilo muntu lo, if it was possible ukuthi ingane uzibuyisele emuva bekazoyibuyisela emuva. Uthi if ever bekukhonakala ukuthi ingane uzithathe uyozisacrifice ukuze uzoba nemali, uthi uMusa Mseleku bekazoyenza leyo nto leyo. So at this point akukhonakala. So uthi uMayeni khona manje sengiyenzela nje ingane zami. Ayikho nami into engayenza. Ayikho. Guys, uMayeni Izolo. uMayeni manje ungibonisile nje ukuthi no kahle lo muntu wesifazane yazini. Yo hayi uthwele kanzima guysini. Yo Musa. Yo laba ngathi ngamthatha